Uzofaka wonke emnyango, gogo. Yebo, ukuze angabikho ozongena. Uyazi ukuthi lokhu ke ngukufakelani? Yebo, khona izokhiya. Bese siyifaka la. Faka, faka, faka. Kanje awuboni ke? Ha? Buka. Ha? Ya, ngangimbuka ubaba wakho. Ngafunda kuye, ha? Kuhle, ha? Asiyobeka lapha, thatha. Ake ngithemba ke wena ntokazi ukuthi ke hayi ukulungele ke ukungena emndenini wakwaNjomani wakwaMhlongo. Ngoba bo kuyoqhuma nhlamvane ezinye ziyofeketha Nkosi impela. Welcome Mamla. Welcome Mangcobo. Hayi bafo. Ngiyakuhalelisela. Ngiyakuhalelisela bafo. Yo, ukuthi mawulindeni sonke lesikhathi. Ungashadi, ungathathi. Ha! Sengaze bafo ngempela nje. Impela nje bafo. Ukhonjwa ngesibhamu esiphongweni ukuze nje impela uthathe. Yo, Mancobo. Hayi une-drama shame. Yo ngiyakusaba ngifuna ukunyathela ezizwaneni. Kodwa ke ngizoba wokuqala ke mina ukuthi ngivume ukuthi ke mengekho emqondweni bakwethu ukuthi sithathe amakhosikazi amabili. Kodwa ke Nkunzi ukwenzile. Ey madoda Nkunzi. Hayi nawe yo uyi gangster bafu. Kodwa ke bakwethu ke mina ngizosho ukuthi labafazi laba ngiyabathanda. Bangenile kwaNjomane. Kodwa ke mina ngizothanda nje ukuphawula ngisho ukuthi hey zalo hayi ukhethile impela. Bahle impela kodwa hey uneminyaka engathi sihambile. Uyihambile ke wezalo. Yabona nje ngibona mina ukuthi uzoba qhude manikiniki zibe ndala zombili ngoba phela la kwaMhlongo siyayifuna indlala. Ngabe kuzoba ubani-ke ozokunikeza indlalifa kuqala? Ha? Yabobona baphila laba bantu. Ah phela zalo bayaphila impela kodwa phela uwena ulaziyo ishidi lakho ukuthi linjani. Nina ke bomakoti ke. I-challenge ukuthi ubani ozosizalela indlalifa kwaMhlongo. Zalo yila sesizosho khona ke ukuthi wena uzothi ke champagne. Ah, shame. Manje masudabukisa umwedwa kanjena abantu bethu singaphakathi kwenze njani? Angihlobene mina noSathane. Angiyazi nento engenza ukuthi ngivume ukuza kulo msangano womshado. Bowungazi ukuthi uzoba umsangano lo mshado ngithi. Bekungamele ngivume ukubashadisa. Bekumele bayibonele ukuthi baphuma kanjani. Mntama. Uyazi ukuthi lento yenzakale lapha lo msangano angizwani nawo nami. Kodwa kumehluko phakathi kwami nawe, wena umfundisi. Umsebenzi wakho ukuthi abantu basondeze eduze nenkosi. Ukuthi okunye benzani akuhlangene nawe. Lokho akuhambelani nenkolo yami. Khona okushintshile kumina. Ukholo lwami asaqinile. Indaba usuyaguga. Oh come on, come on. Angithi sekudlulile. No Father God sexolele. Asibuyele ngaphakathi. Akekho ongangihambisa. Hawu. Usufuna manje uMamlambo aphatheke kabi. Uyazi ukuthi uthanda kanjani njengoba ukhona. Usephoxeke enough for usuku olulodwa. Uyazi angithi ukuthi mina ngiyamzonda uNkunzi. But ngila for uMamlambo. Sengizokwenzela uMamlambo. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Gama lenkosi malibongwe. Amen. Hallelujah. Lesi ke bakwethu isikhathi sami of signing out of hotel loneliness and signing into hotel happiness. Hayi bakwethu kuyivela kancane ukuthola inhlanhla nomusa onjengalo. Amakhosikazi amahle kanjena bobabili baphephezela nani nayibonela. Banenhlonipho kanjalo njena kanti futhi banothando. Yabona ke manje ngiye ngithande ukuthi lo muzi wakoNjomane siwakhe ngokukhulumisana kungabe bikho amagqubu. Ya kuye kuthiwe ngesiNgisi. When blood stops flowing, the body starts dying. And when communication stops flowing, love starts dying. Laba bantu ababili ngiyabathanda. Mrs. Mhlongo number 1. Uyathandwa, yes. Mrs. Mhlongo number 2. Uyathandwa, uyezwa? Ya, nobabili ningikhiphile osizini. Angisafani nalezi nsuku zakudala. Lapho khona ngangiqosa ngiqose ngiqojame ngiqethuwe phuso lamehlo ngiqwalasela ubani inqondo ingagqisi iqala lokho ngoba inhliziyo beyibalisa. Ibibalisa inhliziyo ukuthi mambo jambo, mambo jambo kazokuphi na. Ibalisa inhliziyo ithi siphithiphithi sami sesiphalaphala. Ntombi yami yasemapholobeni kanti ukuphi na? Manje-ke njengoba sibathathu singunxantathu siyasebenzisana siyabambisana. Sithi-ke ngale toast lena bakwethu, ngale toast siyawakha lo muzi wakoNjomane. Siwakha ngothando. The future of love. Hallelujah, sibonge nonke ke bakwethu. Cheers. Oh, waze wamnandi namhlanje. Awu, sithandwa sami na. When uyingelosi emehlweni ami, when uyinkosi engiyithandayo, when uyingelosi emehlweni ami, ungowami, wami, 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 ungowami, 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 Awuyifana mhlawumbe kusayina. Ngoba ngifoni yami ihlala i-on. Awuyifonele. Ana mahloni. Uyobulawa ukuguga wena. Singane wagugile. Yo. And that ungayibona isijuluke kanjani yona amabele. Ha, uthi ngibo, siba. Ah, cha, ah, Ah, ngithatha no, amabele. ngithi ngibone. Ngibona nje. Ifoni angithi. Ngibona nje kuphela.